Hey, ngomnye unyaka ngaye ngafolelwa insizwa lapha. Yathi umtshali isibongo. Ekuseni nje kwakuwo 7. Ekuseni nje yafona lensizwa isithi hey okaMfekayo uwe lo ngathi mina eh hayi mina sithi hayi mfowethu. Eh vula amehlo qaphela kunesimo esingahambi kahle. Awu yini na? Ngake ngalixoxa lolu daba khona la. Kodwa ngoba uDecember sikhuluma lento yeyikem kuyafika nje ukuthi angilishare lolu daba again noma ngeke ngisangena kuma details. Awu lensizwa yathi hayi mfowethu khona abantu abathengiwe ukuthi bakushaye. Kubi mfowethu and ushawa umuntu oseduze eduze eduze kwakho. Umuntu ongeke ukhole ukuthi angakuthengela abantu kodwa usebathengile ke mfowethu. Hawu mina na ushayela umfekayo right athi hayi wena umfekayo. Kumanje ngila epage lakho nje ku Facebook ngoba lo muntu lo uthe ukhona kule inkundla zokuxhumana hayi mangubona ukhona hey mfowethu isimo sihle yini kwenze njani hayi mfowethu uyahamba ngoba ngikhuluma nje namhlanje lezi insizwa lezi ezithengiwe ngoba kumina othengiwe ezinye insizwa esisebenza nazo lo msebenzi thina ke mfowethu senza lo msebenzi lo siyathengwa nje sithunywe makuwukuthi khona umuntu obonakala eziphazamisa endleleni so ke ngicabanga ukuthi enye into ekudayisayo wena mfoka mfekayo ukuthi le insizwa ilambile imali ayikho so njengoba imali ingekho zivumile ukuthi lo muntu lo akalethe noma imalini ngoba akanamali kahle kahle uthe uno 15000 zile insizwa ke zawuthatha ngokomthetho bezithi umsebenzi ngawenza ngo30 manje kwayisetheni uno 15 awu yebo na ngikhuluma nje mina sengiyahamba sekuthenga umuntu ngegama lami mina mfowethu kungaze kuthenge umuntu kuthiwa kabulale mina ngoba yini ngoba nginazitha kwenze njani athi hey mfowethu hey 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 ungalingi uyisho leyo nto yazi thina sike sithunywe ukuyoshaya umuntu umfundisi wonke othandwa abantu simshaye mfowethu ahambe umshaye ahambe so mfowethu ungalingi ukuthi awunazo izitha mfowethu bengithi angikuxwayise nje lolu daba aliphelele phakathi kwethu ungaxoxeli ngisho umkakho ungaxoxeli ngisho umkakho bekuyilokho mfowethu le insizwa kumanje zisendleleni zizongithatha kufanele size la ukhona eNanda sizobuka ngoba ke masizomshaya umuntu siqale sibuke sifokise sitadishe indawo sibuke iroutine yakho ukuthi ufika ngasikhatsini uphuma ngasikhatsini konke lokho indawo imi kanjani kuwukuthi nje kuphela wena mfowethu kulento yethu kuyabheda ngoba sike size sithi sizobuka sitadisha indawo kumuntu ukuthi uhlele endaweni kanjani sivele simfice lahlile leziyana icucuzike uvele uzwe sekukhala imawuzeni awu yebo na ngathi hey mfowethu hey ngibhlungu mfowethu ngawe ngoba manje ngiyabona nala einkundleni zokuxhumana umuntu wabantu awuyena nanomuntu engingathi mhlambe kodwa nje lo muntu yena hayi uyakufuna mfowethu ufuna uhambile nto seduze eduze wayegcizelela ke leyo ukuthi umuntu oseduze eduze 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 engikhulumayo naye cha mfowethu maye wena ngoba ungixwayisa athi yena mfowethu mina ukuxwayisa kwami ngikuxwayisele ukuthi uqaphele kube kuyenzeka ubunga ukuthi ukugudluka ushintshe indawo futhi njengoba ngikufonela nje ngikufonela ngenamba yami and usho kulowo mzuzu Truecaller uvele wayigagula wathi umtshali hayi ebese eyalivala ucingo aphinda abuyele kumina engathi alivale ngoba ethi nazi le insizwa ifona uzobuyela kumina abese excuse me bese yabuyela kumina mebuyela kumina athi imfowethu le insizwa ade ifona ziyasho ziyasuka empohlweni zizongithatha la ematendini siza kuwe siza lapho mfowethu ayikho indlela ongakuthi mhlawumbe ugudluka ayikho indawo ongakugudluka uye kuyona ungayitsheli umuntu kodwa le mfowethu ngiyange ngiye ndawo mina ngizothi ngizoyapi bese ethi yazi into engiyicabangayo la oh abuze ukuthi uba wena umuntu onenkinga naye ongakufuna ukuthengela umuntu abantu ngithi mina hayi akekho mfowethu ngalapho nje ngikhululekile futhi ngangize ngigudluke ngeke ngiye ndawo kuthi angimtshele kanjalo nje bese ethi yena uyazi into ebengingayenza mina bengingakwenzela ukuthi umthole lo muntu so into wena ongayenza uyabona nje manje ma ukuthi ube kunendlela wena ungifakele i-airtime mina bengizokwazi ukuthi ngifonele amadoda ayisesendleleni engakafiki la bese ngiyalixoxa udaba lwakho wena ngikufake ku conference call kodwa ungaveli wena ukuthi ukhona kune option mina ngiyakwazi ukuyihide inamba yomuntu icall ukuthi kunomuntu okhona la kuyicall ngikuhide bese uyayilalelela uma sefika la lo mfowethu umeke walahla ngizoyithatha ifoni yakhe ngibheke la ku WhatsApp ngoba bake bakhuluma nalo muntu ku WhatsApp ngama video call ngama voice note Bese ngikuthumelela wena i-voice note, umuzwe lo muntu lo ukuthi ubani, uzoyizwela mfowethu. Kodwa lokho ke phela, eyi, nami sekuyi-risk mfowethu, bese kungafuneka ukuthi, ngoba mina ayikho indlela yokuvimba ukuthi bakushaye, kodwa wena into engingakwenzela yona mina ukuthi ngikuthumelela i-VN, uzwe lowo muntu. Kodwa phela sengingafune nawe mfowethu ngiboneke mhlambe ngedrink nje encane, mhlambe ke ngikhulume nalamadoda abe sengiya sengipick upile ukuthi la vele iscam. O ngenhlanhla, ngesikhathi esavalile okokuqala, I had a chance to go to my Truecaller, ngayibona le number one, inumber iflagiwe i-red, yabo, le number lezi eziyi-spam zama-call center, abantu bayayirekhoda, bayiblock. So uTruecaller uyayifika, uyayiflaga lezo inumber, uma ikufonela iqhamukisa ivele i-red, screen sibe red, nenumber yakhe yenza njalo. But ngenhlanhla, while esavalile i-call, ngafonelwa umuntu mina, saxoxa nje, ngamxoxela, ngamtshethe kunomuntu ongifonelayo la ongitshela into kanje kanje. Wathi, "Hayi, uyazini, yiboshwa lezo, lo muntu usejele, iscam abasishayayo, sebebaqedile abantu. Yabona njengamanje uzokufuna imali, usekufunile, usazokufuna i-airtime." Ngithi mina, "Useyifunile?" Wathi, "Yabona manje uzokufuna imali yokuthi uzokusendela i-VN yaloyo muntu lo." Washo into exactly aseyenzile. Kwabuyela mina kuqala ke, oh, sakhuluma ke kwesibili. Mase siqeda ukukhuluma kwesibili, ngathi mina, "Mfowethu, imali ayikho, imali ayikho mfowethu." Wayesethi, "Hayi no mfowethu, kulungile, ngeke ngikuphoqe, mina bengithi ngisindisa impilo yakho, kulungile." Wazenza umuntu onenhliziyo encane, wavala. Kwabuyela mina kuyena, ngadlulisa isikhashana, ngabuyela, ngathi, "Hey mfowethu, hey, imali ekhona la u3000 mfowethu, imali ekhona u3000 ohlanga nawo." Wathi, "Ah wey, la madoda ngeke ayivume le mali, kodwa kulungile mfowethu, hey, awuyifake sibone." Ngani namanje phela bufune ne-airtime, ngenze njani? Ngoba wathi, "Hey mfowethu, hey, ithumele i-airtime, uthumele imali, i-airtime." Ngenze njani? Ngithumele konke, i-airtime noma imali? Wathi, "Hey, awuthumele mfowethu nemali, kungasiza ukuthi uyithumele ibe ngakimi." Ah, kodwa mfowethu, akekho umuntu obungakhuluma naye akuzama ibe noma u5000 le mali. Ngamthumelela iy'namba eyi-wrong ngeze airtime. Fast forward, ngathumela iy'namba eyi-wrong ze-airtime, walokhu engitshela ukuthi, "Mfowethu, iy'namba ingenanga." Wa waqala manje, waqala waba impatient nje, walwa. Hayi, ngamtshela, "Ha mfowethu, hayi, leyo airtime ayisebenzi, iy'namba ebengiyikhandile, hayi, awuzama abanye, wawuzama abanye mfowethu, lento yenu lena, hayi hayi, awuzame kwabanye." Wangithuka ke, iyaphela kanjalo. So esinye seyikeme esikhona bafowethu ukuthi ngisixoxa ngiyasheshisa ngoba sengasixoxa, sikhona kuma video ami. em em esinye seyikeme esikhona, and kuma comment kwavela babe baningi abantu abasha wangalezi ayikeme ngalesi scam, baningi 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 kakhulu. Namanje siyaqhubeka, bafonelwa abantu, batshela ukuthi usengcupheni, uzofa, kunabantu abafuna ukukushaya, bla bla bla. So nje esinye seyikeme, niqaphele bafowethu, ungaze uthuthe, ungaze udayisa umuzi ngoba udlala umuntu ekufonela ethi kunabantu abafuna ushawe, sebethengiwe, impilo yakhe isengcupheni, bla bla bla. So kuyi scam, amanga.